What's Gucci? Pag ba na mo zip. So guys, today we finna do some smash your pants angithola. Ngise tazi no. Site sayithuna bedekanti yangithola. Hello. Njani mfethu? Jila. Igama mfethu. Thabile. Yeah. Singubone mfethu. Now train mfethu abonga kusimesha ngithola. Hello. Alright. Yeah. Yini ushayi kwenzakalani? Ushayi, why you shaking? Okay, wena ngakusimesha ngama weekends angithola. Okay, sharp. Yeah. Alright. Wena ngakusimesha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday angithola. Sure, hello. Alright. Right. Bona short pays nyana ngithola like okay. Angakusimesha mfethu angithola. Kama mfethu. Amanda. Facebook obvious ubangisiphanda on TikTok nje yami ngithola khona ke nje yami mo relaxa. Okay, senzani last bali yasimesha okwenzakala. You smashing or what? hello Yebo. njani Ngiyaphila. awu ngathi awungibuzi ngani ukuthi njani mina Unjani? awayimemeza manje Unjani? awu ngiright njani Wena ngi-right. Okay. uthukile yini Angithukile. usuka Wenzani la njani? Kwenzakalani? What are you doing? You smashing or passing? Angibuka kanjena Hey. hayibo Lawle. indlela haye Lawle. hayi nje yami Ya smash or ya pass mfethu isikhathi sibali. isikhathi Ya smash or ya pass? hayi smash Smash. Yeah, Ina ngathi fine. akho show wenzakala. dog akuyona indlela ehleka henezo next time hayi okay maka smash ne na Okay, senzani la Hi. mfethu? Hi. unjani Ngiyaphi njani? uyacheka manje indawo Ufuna ngenzeni? ngifuna udance ngibonise ukuthi right Wayo. Wenzani la sibali ya smash umuzi ligama? ngikubuza ngoba igama lakho Aphiwe. hawu okay dog Ya smash or ya pass mfethu? bengizosmasha ne Okay. Manje inkinga? manje wabuka ekhathazekile yini wabuka ekhathazekile Une-parts. Njani phone? khona lo bhathu lo hamba yedwa nje yami like Une-parts. khona Une-parts. Ya smash ama kune-parts. Why? Kunanzi why? Like- Parts. like never mind ngiyabuya kuwe ne Uyabuya? Yeah, ngiyabuya. Okay, uyabuya. Hi Senzani la? Yeah. unjani Ngiyaphila. hayi ungangibuzi ukuthi nginjani mina Unjani? hayi bengibuza ukuthi ungangibuzi Hayi angazi phela sengiyakubuza. awuba rude mosexoxa nje Ngikho rude nawe indlela wenza ngayo. ngenzani mina Hawu mfethu ngibuza ukuthi ngithi unjani nawe usungibuzile ukuthi nginjani. Senzani la? Smash or ya pass? smash Okay, why? nawe big smash yambona mos nje noma ungamiyeka wena Angeke ntwana ngithi ngismasha Monday until Saturday. hayi Lana, short pays ntwana. awathula manje hayi Swami, right? Right. hayi Hi. unjani Ngiyaphila. awu manje wahlina manje indawo manje Lutho. indlela ubuya ngavela umuthuni awu okay Ngiyaplashela kwenzakalani? Hayi flash kodwa. Okay. Unjani? Ya smash or ya pass? make ngani na dog Ingani? Yeah. Mhlawumbe Wathi ngibona. ingani? Yamiyeka. Uthi ingani? ingani dog 12 years. Awiwi ntwana. Uzobosha kwethu. after 12 is what It's lunch. obvious smash a big smash njaya Ngiyaphila. ngaphela nami azibalishiya igama lakho sengikhohle ngone bani Thabile oh so Senzani ya smash or ya pass njalo? What are we doing here? smash yeah Baba, focus. smash bit Why? pass Why? just unale anca personality yabo Personality. yeah no 2 seconds sengibonile but Okay. oh mfethu konje bathi 1 Aphiwe. oh yeah then Enzani sibali ya pass ya smash onzakalani? awufayizaza mfethu mhlambe bo okay
Okay. How madam mfethu disappoint ulifaka izaza. Ama bekithi nifake mhlambe bo. Soba khona la wangihleka mfethu okay. Alright. Okay. Senzani la? So. Yebo. Wayisi baba. Yebo ngiyaphila. Yaphela uthukile yini? Cha. Awuthanga. Angithukanga. Alright, ubani igama lakho? Andisi. Muhle Andisi. Ngiyabonga. So, Senzani la smash your pass. smash your pass. Ngeke bese abantu abahla ngibathembi mina. Yeah, pass. Muhle kodwa bese kodwa nje yabo. Pass. Pass. Abethu ama-chair amahle mfethu uyazi nawo. Kuthi nje. Okay. Yeah. Okay, short base la nozalani. Alright, sawona. Njani? Njani? Yaphela mfethu. Magama lakho? Amanda. Swami, I Hamba contact. etsukile What's yini? going on? Amanda. Senzani la baba smash your Alright. Wahleka kwenzakalani? Hey bethu angazi bethu umntwana bethu lona bethu. Umntwana? Yeah, abo past 6 manje isikhathi abantwana sebelele manje yazi sefunani la. Ngamiyeka siswami. Una 12 years bethu uzaboshwa bethini contact abantwana abana 12 years ithini manje sikhuluma amagama bethu i-vodka language like Ngabe. Okay, bethu Bethu ngisomentiwe bethu angazi. Phela nami kubuza ukuthi bayikama. Manje njani? Fana ukuhlaza. Ey. Senzani la? Saba ke mina ubusehlaza. Amphesa. Hayi. Why? Ish, uhlaza. Hlaza, my nigga, you hlaza boy. You too hlaza. Dlule siswami. Pass angithi. Senzani lana? Siswami uyigama igama. Sawubona? Yebo. Njani? Yeah. Ubuza bayikama. Thabiso. Oh. Okay, uthini? Senzani la? Senzani ti. Senzani siswami, senzani. Ish. Smash. Okay then. Okay, senzani lana lukama. Kama. Shiri mic mfethu. Khaw. Mfethu lana. Ukhuluma. Oh. Wena Minkamthabile. Yeah, ish. Senzani la? yini ingqondo ithatha kade angike. Smash. Yeah. Ungamsabi mfethu wayumsmash. Bangingcisi. Baba, ungathisa abantwana la. Ungamenzi. Awu ngaxolisa. Wamsmash. Kuze yakuminqisa. Isibali ya dog. Ungayichuyi lady. Sawubona? Njani? Ngiyaphila. Ubuza bayikama. Mfethu kwenzekani nje? Mawukhuluma uyi. Bayikama? For your voice. Uvuyo. Yazi ngikufanele ube stabana. I mean, it's not a bad thing, dog. I say bad thing. It means it's not deed. No. Listen. Uthi ngathi istabana ngithi. Ngamfanele ube stabana. It means iyabukeka. Manje wena uthini ngalo? Smash. Okay. Why? Issue. Itabana ngiyayithanda. Okay. Kumele ube sona ke. Sawona? Yeah, njani? Ngiyaphila. Okay, ushayeka manje, relax. Khuleka. Oh, okay. Okay, ubuza bayikama. Uzolenzani? Hayibo, ngiyabuza nje. Igama lami. Yebo. Ubonga. Ngiyajabula ukwazi bonga ke. Senzani la? Smash. Why? Uyabona nawe nje. Ngiyambona. Angiboni. Why? Uzongirephela nje like. Artist. Ngikutshela nje. Yes. Okay then. Okay. Senzani la? Okay. Yebo. Yes. Ubuza bayikama lakho. Menti. Menti. Oh, sengizwile ngomenti. Yeah. Artist. Yeah. Okay, Smash. Phela ama artist la. Ngiculela kancane phela. Sixolela. Hayi. But I don't do no paperwork, I don't do no paperwork anymore. What you saying? Usadini baba, siswami relax. Wenzani lana? Smash. Why?
nje uzongirephela njengobonga. Ithe